Recharge your spirit on the Mega Grace Hour. Yes, indeed. Recharge your spirit. Namhlanje kusene, we are honored to have the evangelist Sphamandla Hlatshwayo eksene sobe sinaye asinikeza umyalezo ophuthuma namhlanje eksene bese sixoxa nenye indaba akazositshela yona khona namhlanje eksene. Sabona Mvangeli. Amen. Sibingelele Phumlani kuwe. Sibingelele nabanaleli bonke beVuma FM ngikamelishe Nkosi Jesu. Yaphila mfethu eksene. Siyaphila kakhulu baba. Thank you very much. Sabonga mfethu ngokuthi ube kanye nathi eksene. Mhlawumbe nje in 30 seconds usitshele ukuthi who is the evangelist Sphamandla Hlatshwayo? Amen. No, thank you. Evangelist Sphamandla Hlatshwayo is a young man that grew up eSikhawini. Abaningi bazomkhumbula kubaba uNJ Sithole na with God's Army, mfana omncane owashumayela ngendodana yolahleko. Ngamkhumbula mfana omncane kodwa manje sekhulile lo mfana. Alright, ngiyacela mfethu vele siphe umyalezo namhlanje kuseni siza ukuthi uthini umyalezo uNkulunkulu afuna ukusinikeza wona before we can start our day. Amen. Ngicela ke ukuthi sibheke kanje namhlanje kuseni izwi likaNkulunkulu. Encwadini kaJohn chapter number 8 verse number 32. Yeah. uJesu uthi niyakulazi iqiniso liyakunikhulula. Njalo uma uNkulunkulu elethe deliverance empilweni zethu. Yeah. Ayizi ngalendlela esicabanga ngayo noma ngalendlela mhlambe esakhula sitshelwa yona. Every time kuza i-deliverance empilweni zethu iza in a form of the truth. uJesu uma eshumayela uthi umoya kaNkulunkulu phezukwami ungigcobile ukuba ngishumayele izindaba ezinhle ngimemezele nonyaka omuhle kaNkulunkulu. Ebese ethi ngishumayele izindaba ezinhle kwabahluphekayo. Ngoba abahluphekayo ngeke bakhululwe ngenye indlela ngaphandle kokuba kube khona into abayizwayo. Yonke nje into ebopha umuntu empilweni yakhe uma kukhona into ezomkhulula kufanele kube khona into ayaziyo eyiqiniso maqondana nalowo ngxenye yempilo yakhe abopheke kuyo. iBhayibheli lithi encwadini yabaseKorinte chapter number 13 verse number 8 lithi ngokuba we can do nothing against the truth but for the truth. You see, noma singathandaza kangakanani Phumlane, the law of force of gravity is the truth of life that must be obeyed. Yeah. Because life is designed in principles that are that are controlled by relevant truth. So every time ke sizokhululeka kunanoma ngabe yiphi ingxenye kufanele sibe ngabantu abazihlupha ngokwazi iqiniso eliqondene nalezo zinto esizihlupha ngazo. Now bazalwane, ayikho i-substitute of seeking knowledge. There is no substitute of it. uJesu esefikile uNkulunkulu umnini mandla onke. Uma efika eJerusalema lithi iBhayibheli uJesu ukhale kabili eBhayibhelini lonke. Okokuqala ukhale mayifika ethuneni likaLazaro ebona uLazaro esefile. Lithi iBhayibheli uma ekhala bathi abantu ubemthanda kangakanani na uLazaro. Okwesibili uJesu ukhale uma ebona ukungazi kweJerusalema. Uzwakala ethi Jerusalema, Jerusalema, ukube nihanjelwe kangakanani ngoba ukungazi isikhali esisetshenziswa uSathane ukuba aqhubeke ahlukumeze yonke impilo yomuntu ophila emhlabeni. Kanjalo noNkulunkulu uma ezokhulula umuntu isikhali asisebenzisayo ukwazi. Niyakulazi iqiniso. Akekho umuntu owazi engazimiselanga ngokufuna ulwazi. Njengoba siqala ke lo nyaka siyaqhugquzela abazalwane ukuba siyathandaza sisemkhulekweni sifuna ubuso bukaNkulunkulu kodwa ngaphezulu kwakho konke lokho maqondana nezingxenye ezithile zempilo yethu kufanele sibe ngabantu abazihluphayo ngokufuna ulwazi oluqondene nezingxenye zempilo yethu. Angivale kanje Phumlane. uDaniel sonke siyamazi. iBhayibheli lisitshela ngendaba kaDaniel owathandaza imithandazo yakhe yavimbeka kukhulunywa ingelosi ukuba izomlekelela. When you study the Bible and you read carefully in the book of Daniel chapter number
chapter number 9 from verses number 2. Little Bible, I Daniel understood through books. Mina Daniel ngaqonda. Kwafanele kube khona into Daniel ayiqondayo mayelana nesimo sakhe ukuze uma ethandaze kusekelwe ukuqonda. Bazalwane asithandaze ingakho abafundi bakaJesu mabeza kuJesu bathi sifundise ukuthandaza ngoba yonke into esebenzayo isebenza ngolwazi. Umbuso kaNkulunkulu esikuwo umbuso osebenza ngolwazi. Angivale ngalali ivesi lokugcina. uLuke chapter number 11 uverses number 32. uJesu ukhuluma nabaFarisi uthi maye kini lilabaFarisi nezazi zomthetho ngokuba nisusile izihluthulelo noma izikhiye zolwazi. Lo mbuso esikuwo umbuso osebenza ngolwazi. Noma ngabe usuthandaze kangakanani into yokuqala okufanele uyizihluphe ngayo ukwazi ukuthi iqiniso lezwi likaNkulunkulu lithini maqondane nempilo yakho ukuze ungakhuleki uqagela. Iba umuntu ozihluphayo ngokufuna ukwazi izwi likaNkulunkulu. When God is delivering you, it comes in the form of knowledge of the truth of the word of God. Thank you very much Sphamandla for a powerful message Mvangeli, for that powerful message namhlanje kuseni siyabonga. Ngiyazi ukuthi kusasa nine year opening prayer service. Tell us about the year opening prayer service for 2 minutes. Ngifuna ukuzwa ukuthi nikuphi ngasikhathini mfundisi. Amen. No, thank you so much sir. Sisema Champagne kusasa la ngine year opening prayer service for non-church goers, specific non-church goers. Opening the year that's been laid in my heart. There are people who no longer go to church for many different reasons. Njengoba thina amakholo esisindisiwe sikhuleka njengoba kuqala unyaka sifuna ubuso bkaNkulunkulu sinxusa uNkulunkulu. Kunabazalwane noma kunabantu esibaziyo kuba bayamthanda uNkulunkulu kodwa ngezizathu ezihlukahlukene abasaye emasontweni noma bakwazi ukuya emasontweni. Abanye mhlambe bathi impahla banazo, abanye bathi bazohlulelwa, abanye isitha nje sibabambile. Njengokusho ke kombhalo encwadini kaMark 16 verse number 15 ukuba phumani nezizweni zonke nishumayela ivangeli. Yikho ke siya emashampline siyoshumayela sithandaze nabantu abangayi esontweni kodwa abamthandayo uNkulunkulu. Akujwayelekile ukubonakala ukuthiwa abafundisi bayongena impela komashamplane lapha komashamplane nasendaweni enje. Yini lekuphusha kangaka umfundisi ufuna uyongena phakathi kulezi indawo engajwayelekile? Mhlambe kuningi okuqala nje ngaphezulu kwakho konke izwi likaNkulunkulu encwadini kaMatthew chapter number 28 verse number 19 na kuMark 16 verse number 15 uJesu unikeza umyalo. Lo myalo kuyena umyalo omncane, umyalo omkhulu kulo lonke iBhayibheli ngoba ubesevukile ethuneni uthuma abafundi bahambani nishumayela ivangeli kuzo zonke izindawo. Okwesibili ngicabanga ukuthi into ecishe ifana nale yaphusha uJesu kuba adabule eSamaria ngoba iBhayibheli kwakusolekile ukuba adabule eSamaria. Sengathi nathi ngenxa yabantu abasemashamplane bekuswelekile ukuba siyokhuleka emashamplane. Awu madoda, hayi mhla kusasa ngithi mhla ka20 akathi nami kuswelekile ukuthi ke ngiyodabula emashamplane kusasa. Ngiyokholeka. Siyabonga kakhulu umfundisi wami for that message. Ngicabanga ukuthi kuswelekile ukuthi hayi nami ke ngiyodabula emashamplane, angazi ngagcina nini kuye emashamplane. Siyabonga Evangelist Sphamandla Hlatshwayo. Siyabonga mfowethu. Amen. Siyabonga. Thank you very much umvangeli Sphamandla Hlatshwayo uthi kwakuswelekile kuba siyodabula emashamplane. Engagcina emashamplane sambe neVuma FM nolinde the game demand uzonginikeza direction. I'm sure yakwazi emashamplane ulinde the game. Alright, Bangmoya, do send your messages. I'll be checking out your messages on our social media platforms on Facebook, Mega Grace Sound Vuma FM. You do send me your messages on our WhatsApp line 065-933-7172. Fundi ivesi lakho ngize ukuthi lithini ivesi lakho namhlanje ekseni yak Facebook Mega Grace Sound Vuma FM. Kwakuswelekile kuba adabule emashamplane. Awu nkosi yami. 20 minutes before Linda, the game demanded Gabriel Sitole and Pindi K. Good morning, Mega Grace Nation.